eating both sides. Sera decide kwenza ukuphuma kuye cause like nayazibona ukuthi isexuality yakhe ime into gay so manje uyangicabanga Hi guys, it's your girl Zasty Z. You know I'm always fixing the problems of the country, and I also want to do a shout out from one of our viewers who views every time, like our supporters. So this is from, who's this? Oh, I'm so sorry guys, I keep forgetting your names. Oh, it's Patience from Cape Town. Let me see your name. It's Patience Tabeta from Cape Town. Shout out to you, baby girl. Thank you for the love and everything. So guys, keep watching. If you didn't watch our previous videos, go watch them, like, subscribe and share with your family members. So today I'm gonna meet with my client and hear more from her. What's keeping up and what does she need me for? Hello. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila, ngikhuluma nobani? Ngikhuluma noBalisa. Balisa. Okay, babes. Balisa, what's the problem now? Nginomuntu and ngisuspect ukuthi uyacheat. We've been together for about 5 years. Yeah, and then all of a sudden bekasebenza and then akasebenzi my and then I'm the one who goes to work. And then njoba sala kanje I've been suspecting ukuthi unecheck because asafuna ngibambe phone yakhe ufake pin. All of a sudden he's keeping his distance. Do you understand? Yeah, so ngicongisize ngithola ukuthi kahle kahle What's the problem? Because I'm pregnant, I'm expecting, and Oh, you're pregnant also? Yeah, 3 months, and he doesn't know. He doesn't know yet. Yeah. Okay. And yeah. Injal. Yeah, injal. So okay. As you heard from her, right? So Balisa, she's suspecting that her man is cheating, and she's been working, and she's also pregnant. There's a lot, okay? So I'm gonna go and do my job, and then I'll come back to her and tell her more information what I got. So don't go anywhere. We'll be right. Don't forget to like, share, subscribe, and leave a comment. If you haven't watched our previous videos, go and watch them. From me to you, this is goodbye. Hi guys, welcome back. This is still this is still a show where we catch cheaters in the act. So I have my writer and she wrote to me, and then today I went and did an investigation for her, and I'm back with more information. So let's just join her and then show her if it's any pets, even though like it's heartbreaking and I don't know how to like nje kuyikhuluma nje le ndaba le. So Samsam alright? Ngiyaphila. Hayi nami ngiyaphila. Awubanza sicela. Okay, ucela ukukhuluma nomuntu wakho. Today in the afternoon. Yeah. No problem. I just want you to confirm ukuthi uyena umuntu wakho or ukwenzakalani. Okay. Alright. Is this your partner? Yeah. Okay. I want to confirm. I mean, is this uyamazi lo bhuti wami? Ubhuti angimazi. Umuntu wakhe lo. Umuntu wakhe, what does that mean? Because it means they're dating. No, ayikho leyo sis, because he can't be gay. There's no such thing. He can't be gay. Excuse me? Angazi phela mina ngihambile ngamthola nenye indoda. Yeah, he can't be gay. Ngicasibalande ba. Sobalanda. Yeah. No problem. He can't be gay. Sunsun nje sobalanda, no problem. Mfana shuthi mina ngidlike mina. Shuthi mina ngidlike mina. Mhlawumbe phela uyi69 after 9 so thini guys. So we're going to go and siyofuna umuntu wakhe ukuthi kwenzakalani ngabo, and then we'll take it from there. Asambe choma. La majita babun lecheri keberesh Fanayit umuntu akus keberesh La majita babun lecheri keberesh
umgado umuntu wakhe angajuli alawasondela la Yes, sizongizwala ngapini. Yini manje yini ngalo another this thing. Yini wena? Kuzanele lo. Ayilo kade kade ufuna ukuthi ngiphe amandla wami yokudoda ke ngibeke lo. Lo ufuna ukuthi nje ngimbonise. Ake ngizojoyina intombazane ubane nalo. Ufika nokufika nje ukubuyana. Kanjani? Awuyini nalo? Awuye lo mntwana. I-girlfriend ka-boyfriend. Hayi wena. Bona ngwanyana wesana. Udirang ngwanyana o. Thomi wena utshela motho monna. Zane yima man yima tsabang Na uzwala. yima sidathi mamela mamela sidathi mamela Ufunda uthile. Sowenzakalani? Asem. babuya Uthile bese. Hayi umuntu wami lo phela. Sibuya kwami. awubona ukuthi ngiyacabanisa Wena manje ushayani simthuma. Ushayani simthuma yabo. Babuya nami bazena. Zane Into engizizwayo ngawo. Ngijabule kanjani ukuthi ngikubone namhlanje ke qabanga. Ngijabule. Yo bangitshela sesiwe. Sosiwe wena ubiki ngakhona. Uwiki. Yo shame. Boyfriend yakhe. Usho umuntu wakhe. Yebo nomntana uwiki lo sokumangele nje Thabang ulwelana kathi nestamina sokulwa. Manje wena Sesembhedeni anaso. umuntu kathabang nozanele. Uwiki uzanele. Kanjani ntombazane? Uwiki uzanele. Ubuso wami ke sisiyadura nje uzoshawa uwe. Kanjani? Thabang no like umuntu wami uthabang lo bengifika naye college uthabang Awuna nothando ulubela unjalo ntombazane. Qabanga isibindi sokuthi ule nami. Thabang like umuntu wami Baba no ma 2000. Ma 2000 nyaka wena. Yes wena mkhombe. Wakunyela wena manje wena abazana udala ngalo. no man thabang Monna uja both sides wena. uthabang umngani Ni eating both sides. no uthabang man Manje wena umngani mokopikani. Manje uthabang uyafuthi ngomuntu manje makayakuthi nomuntu. uyazi ukuthi ngomuntu Awuna stamina wena. Beka la wena una stamina umngani wami ayikhizane yima man uthabang nakhona ngihlangane naye last month esikolweni Akanawo manje uthalo empedeni. Akanawo bamtshele kanjalo semangele intombazane incane kanje izofika la izolo nami kanjani? Yeah. Ulwelana nami. awume man thabang Ulwelana nami. Get a life, baby girl. Get a life. Get a life. Whoa. Get a life, my love. Manje wena nje udlala Get a life in ngithanda the yena uzanele manje Uthanda yena. uthabang bekumngani Unayo wami Yiye understand leyo. hayi umngani wami man uthabang Zanele yima Yeah, baby. yima Imali yami ke qabanga beyishayi. Zanele Imali yami ke le qabanga. Imali yami ke le qabanga. uthabang wazi kahle ukuthi nomuntu Imali yami ke le. Akade nakuwe musi. Shaya, uyisani? yima Abuthi kupha uchiefte kwatha monsangwa no rikimang. Abuthi kancane ngibonise lo mntana ukuthi ngubani. Wena nje awubaza abantu. sanda sami Wena. Wena awubaza abantu. Wena awubaza abantu wena. Wena wena awubaza abantu. Zanele Uzoqalita abantu. yima man thabang hayi how sanda sami umngani wami uthabang uyazi ukuthi uthabang umngani wami thabang nawo ume man Ngibukisa abantu man thabang umuntu wami lona man Zanele la wena qabanga. Leso sibili. Qabanga enjani imnandi qabanga. Emnandi sisenama morals unawo wena. Awunawo. sanda sami Manje wena nje bajolelana nje bajolelana. This is not 2 years manje no guy dollar from high school then we stop and then saqhubeka khona manje. Yeah. So I'm just sanda sami uthabang umngani wami uyamazi uthabang ngisho ngatshela ukuthi ngafunda Lana madoda wena. mina ngeke ngikwenze lokho sanda ngeke ngikwenze Enjani ngibukisa ngabantu. uthabang umngani uyangazi Ngibukisa ngefebe wena. uthabang uyangazi umuntu Umngani wakho uthabanga uyakwazi. umngani wami Niyazana empedeni. umuntu wami ke lo. Kanjani? Yami ndoda. Hayibo sina 2 years lo muntu lo manje sesiqala. Hayibo wena ima kancane banawe.
Hayi ngokuqiniso wami lona Mthabang Ula wenzani uyambona? Ula Ucomfortable. uzobuya kini. Mthabang ngeke man ngeke wena man Hey, usho kanje sewuthi ngukuyeke. ngeke man wena man Yena lo. man Mthabang ngeke man Mina empetheni nomntwana cabanga. Ongeke man hawu Akana nestamina. Hayi abuthi ukuthi ifiloda yami le. Njani? Mthabang Hayibo. Njani? Hayibo ngathi suyengizwa la. Mthabang man ahlukane nami man Hayi nawe kumina ngancane. Manje kitchen break nje mbidiseni indoda. Hayibo indoda yami. ahlukane nami wena Ungasabi lo mntwana akakufika mnandi nawe yazi. ahlukana Izala. nami Izala. ahlukana nami wena man Izala lo mntwana yikho mnandi nawe yazi musi ngitshele nami. Seka mnandi manje. awusuka man Ayindoda hawu yakho. buyela la uvela khona man Mthabang sengiright sengiright Seka mnandi lo mntwana manje nge-30 minutes khona manje sombona. Meni sithola, Sombona manje. Hawu besisithola olanga mina sombona lo mntwana nge-30 minutes yahlala. So right in. Lethu mitsinyala wena so right. Mthabang sengiright mina Njani? akabuyele la vela khona kunandaba Uhlanyiswa yini? vela khona Bongayazi Uhlanyiswa wena. yini amathimpuzi? Shem nami nginawo. Olisimbu. Lala leke. man wena man awuthule man wena man awuthule uye wena Nami nginaso isibungu. Ngekezela. Kuzoba inkinga ngathi mina ubhekana nathi wena Mthabang uzobhekana nathi ngathi mina ngijuse. Siyakwela. Spider-Man insha. wena Mthabang Spider-Man. Oyami kuyale cabanga. Wena Thabang. Ugcwala ngaphela. ahlukane nathi wena man usifunani man Mthabang usifunani man Hayibo. anakahlukane nami Mthabang man serious Shwala. Utakwazi umngane wami man Mthabang angimazi ungifuna Mthabang sephelile ke sephelile Iyaqala kanje. hayi man eshu Ike yaqala manje. hayi man sengishela friendship yethu kanjani? Mthabang ungasezi Kuphela yini nasekhaya kanjani? sephelile friendship yethu Friendship. man angwazi wena umngane wami wena man man wena uphume kimi wena man sokugalanisa uphume kimi phuma kimi Kuba yini ungadakwa lo mntwana? Asakufuni. Utakwa yini isibumbu sakhe? Utakwa isibumbu sakhe. Osibona manje nge-30 minutes. Osibona manje ungadakwa amakhamera uzobuya kimi nawe yazi. Nawe yazi uzobuya kimi. ungasaphinduze Uzobuya kimi usiphinduze la mawufuna ukungibona Mthabang mawufuna ukungibona uzoza kimi khona kangifana. mawufuna ukungibona uyangishayela wena ngiyakutshela ukuthi sampuni mina ngisho mina Mthabang phelile man hawu Phela kanjani? Phela kanjani mnandi kaso? phelile man Mthabang Iphela kanjani mnandi kaso? seyiphelile ke Mina ke ngiyayifuna ke. seyiphelile Mina ngiyayifuna ke. Ngiyayifuna. Kuphele ini sisi? Kuphele ini awunastamina phela wena. Wena siyakuthule. Wena Tom. Ayifuni Hayi indoda. bona. Every Nalo yazi nalo. Nalo yazi. Ulala kimi phela kimi. Yes, Ulala kimi uvuka kimi umntwana nje ukhathele. Sika wena Tom. Yangiqaba isitozi ngikhathele. ngicela udilise namanamba wami Wena angisushele unomfutho Tom. Yangiqaba isitozi ngikhathele. Yangimangaza yazi. mama Mthabang yawena hlukana nami man katwayi Nawe yazi. Thabo. akahlukane nami Superman. yima Thabo, shangijikela ngenxa nomntwana. bengatshoni naye man Manje, bekumngane hayibo. wami bekumngane wami wena ungaphinde ungifonele wena ungaphinde Benenzani? bekumngane wami bekangimsiza ngeencwadi zakhe zesikolo man uyangimangaza manje Usaba ini? Izolo mina sekonga. Maka mina nithi sikolo. no Benenzani? yima man angimela ngiphendule nina man umuntu wami lona man hlukana nami umuntu wami lona umuntu wami yima man sando sami hayi man nyaka wena man yima man hlukane nami wena ngizobona Spider-Man. Spider-Man. malavu yima fanele yima yima uyakabanisa my sister man yima
ngathi ngiyinkinga manje Yima. wena izala Man vala leyo camera man nawe man. Vala leyo camera ulithi. Ngangivezi. Umuntu wami ngangivezi bazokwenzelana abantu bazokwenzelana abantu bazokwenzelana abantu man ngeke baby soyicoca amasifendi no yiphini soyicoca amasifendi mina nawe amela ngiphendule bazokwenzelana abantu phikana nomntwana man umntana wami uyamuhle umngane wakho hayi man kade akadliwa uwo lo mngane wakho sesikolo man angisini nawe angisini thutha yakho hayibo kanjani kanjani cabang batshele ukuthi bekunomsebenzi hayi isandla sami akwazi kuphela basithole sithu labantu basithole sithu labantu cabang mina sihlanganiswa basithole yikolo sithu sithi isikolo sithi isikolo phakama hayi cabang sikhulume endlini man ungangibambi wena hey ungangibambi wena uzongikwatisa uzongikwatisa wena cabang nginomntana endleleni uyangiphasamisa man yaphela le ndaba nengane ezayo man wena abantu besifazana bamithi girl mithi uke wafu girl mithi lesifele nengane ezayo la cabang woman wanaphi ungadothi no woman wanaphi wena futhi sex uthi uzithunile man necabang man ungadothi no pregnant ungadothi no pregnant bangafuna kakhulu wephela bangafuna kakhulu bangafuna kakhulu hayibo sex wena wena aggressive wena bangafuna so what akafuni man cabang wethabang hayibo akafuni yena man ungayisho leyo nto sandla sami sizokhuluma ngicabang usukhipha lephonda sifana vena la cabang mina angihlanyisi kwalo mntwana Zanele angihlanyisi wami angihlanyisi manje uyamphika wena ngiyamphika vele ngiyaphika ngikwazela community basole sithu labantu basole sithu labantu ungazothatha abantwana ufuna mina ke wena ngibulalela umuntu wena ngizokubulala ke mina I'll show you ukuthi ngubani ufuna ubona ufuna ubonisa ke akunamntwana ozomteta la akunamntwana ozomteta net uzombulala wena woman wanaphi ngisafuni woman wanaphi wena mina hayibo kaningi sabaningi kabi sisi ungabona lo nje uyazi ungaphenyekele cabang anye ngikuthuzise anye ngenze ngosukula vele wena vele uyazazi vele ukuthi nje uya bisexual so wasibaqile in community so what so what yes we are dating so what usabantu like mamela lo muntu wami usabantu wena usabantu for ini usabantu ngawe cabang usabantu na angisaba abantu bazokwenzelana abantu indoda bazokwenzelana abantu hayibo basibaqile abantu basibaqile my sister ungangivezi my sister Pamela phela la umuntu wami asma bane wena ya makabhubhe phela ngisho uzilandele vele uzilandele vele le khona yangora wena uyabhoba uzilandele le chronic ngitshelile na ucabanga ngawo uzilandele le chronic uzilandele le chronic yoqeda ke le asma ke sisibo usayagijima ke cabanga usayagijima
Ukhipha ifrontal ngapha emuva. Awuye kuspora wena. Ifrontal install Choma isabe emuva. Ngeke uThabang khuluma nawe man. Install. Awuzazi izinto. I2000 elingazi izinto. Usuhlula yithi sibadala. Sis, get a life. I told you. Another thing. Sisi Buti. Another thing. Buti sisi ya. Sabang. Mina nawe kusekusephelile Sabeka la. Mamela la. Umuntu akhotombazana. Uzongkwatisa. Ngangibamba intombazana bengeke eze kimi sisi. Ufuna wena. Bengeke eze kimi. Ngiyasho ukuthi mina ngimangura. Ngiyasho ukuthi mina ngimangura. Yami ngimangura. Hayi mina Uyagiva wena. Oh so right. Ngimangozi ke sisi. Bengekho mnandi nakhona. Indoda ihamba nami sitheka. Indoda ikhethele mina. Bomona ini. Sabang. Ufuna ngibatshela bomona ini olalonga. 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 Indoda ikhethele. Olalonga nje wena kahle kahle bomona ini. Ngoba nawe uyazi nje ukuthi mina wenzeni mtshele phela sitshele ikhathi okwamanje sitshele phela si-country top ikamera la sobhela nayo baby girl ikamera la imela ikamera lesi sikhamera uzokhetha wena okwamanje mayisuka sisi yokulahlela leyo yobuya kimi yes yobuya kimi yes wena yobuya kimi yobuya kimi hawu sanda sam uze nenye nje uThabang beka la sisi I keep asking. Yes wena yes wena yeah okwamanje sisi okwamanje sisi bona amakhamera uzobuya kimi uThabang unomona uzobuya kimi uyayifaka unomona uThabang hayi man uThabang ngibambi man yewena ngibambi uzokwatisa manje wena ngibambi awuyeke le ndoda yambe unotshwana yambe siyakwenza kanjani nje wena Thabang ungazokwatisa unane ngako Thabang mina sanda sam Unegolide uthi golide Thabang uthi golide ke sengirayi uthi golide yes uthi golide umuntu wami ke lo sisi uthi golide hayi wena ke stainless metal ndephelile yo uThabang nanesibindi yazi uzala wena sangiphike ebantwini hayibo basiphathisa okay khulumana asikhulumeni imasikhulu yeah kahle Thabang yima ungayithathi ngenye indlela ne uThabang mina naye sinokuzwana yabona kanjani ebusuku uThabang sizwana ebusuku so wena after 9 umuntu wami olalonke ngabe nje mamela yini masikhulumisane kumanje sisi masikhulumisane kumanje mina nangizandla kumnandi ne kumanje nje sisi awunanemali nje yabapampasi for umntana lo imali awazi kanjalo umuntu ngani ulinde ini uRamaphosa hayi girl ngabe uyofunda nani ngabe ufunda maybe girl uthanda noThabang ngiyamthanda naye uThabang but uzanele ngimthanda kakhulu yabona yini emthandayo ukuzanele kanti wena hayi ngasiyeke mina uzanele sinengane ezayo yabona ende bekangazi ngendaba yami unikeza mina ispace ke sisi ngenza ama baking shoes nomuntu wami yona ngilibonile la hayibo awunikeza kanjani siyo enjoy uba ndoda soyivala khathele phela manje awusanda sami ngaba yini ngaphandle camera kahle yini wenza ucheat wena smile ukhetha mina uyakhetha manje sisi uyakhetha yini wenza ukuthi ucheat uzobuya kimi ngihlale ngathi uzobuya kimi hayibo ulahlile bayibala ulahlile eqaleni yomlethele nomlethela amakhamera yini okwamanje uzobuya kimi yebo ubona ikamera ubona ikamera kwamaye wena bakuyalile uyabona wena kuphona yakujabulisa okwamanje hayibo uyakujabulisa okwamanje izithombe zethu uthithwa yini safuna phinde ngibone Thabang ngimosheli like sinengane sami manje Tommy ngicaleni kahle ukuthi le ndoda Tommy lo muntu lo mkhozi mina siqale high school nalo muntu lo sahlukana masihlukana Tommy
last year saqala nje umsebenzi sayenze kube serious so it happened ukuthi like besifuma vele sema guest house la Springs sisonke no guy vele alibela ngitshela ngayo lo mntwana lokuthi like lo mntwana uyamthanda nani but yena maye seka decide ukwenza ukuphuma kuye cause like no yazibona ukuthi sexuality yakhe ime into gay so manje uyangiqaka lo mntwana umlethela ama camera for in and manje uyamela into ebuhlungu ukuthini umlethela ama camera kwamanje bazohamba kwamanje uzobuya kimi Uzophinde exactly sana mageli umuntu lo Uthanda amadoda. hayibo so angithukanga mina angithukanga No problem. Hayi, ubrothers uthanda amadoda. Mina content ngizoyenza uthanda amadoda. And then akafuna ukuqinisa ukuthi uthanda amadoda. So I don't know what's his problem. Why is he denying that ukuthi yena he loves men? Yeah? Why would you deny ukuthi Thomam wena uthanda both sides? After 9 makaqeda ukuhamba uzanele ubamba omunye indoda. Sanele sithanda sami sokhuluma abantu base bahambile ezithanda sami yini sokhuluma imani umphakathi ubheke mina ungeke sithanda sami ngisho nawe nokuthi mangifuna uyavala sithandwa sami ngisho uyokhipha lesizwe zokulala ungeke futhi ubambe lana ubambana namagay lana theka ngazi ukuthi sigezile lezo zandla Thomi manje isim 2 uyayifaka nawe ujobeza ku hayi man wena ungimele kancane sithandwa sami awungeke wena ukusanga abantu ingani nawe ukusanga abantu theka ngeke ukusanga abantu jola namagay wena udla amagay theka ulamba ngaleyo ndlela efuthi theka wena manje uthaba phaka mnandi yini inkinga yathaba ukuthi uthaba mnandi kusho yena ukuphaka mnandi ngani sithanda sami angishongo leyo ngeke manje wena Thomi uyayisebenzisa icondom ngoba phela le yanto ihlala emakakeni namakaka ama-feces lawa ya ane bacteria sithanda sami thabo kathabanga sithanda sami ngiyayisebenzisa my sister ngisafe mina ngisafe sithanda sami ngiyisebenzisile condom sithanda sami ngisafe ngiyasho ukuthi ibhizinisi nobhuti yenza njani nginiyeke ngizokhuluma indaba yenu nginiyeke sicela kancane kuma ngikhuluma cela kancane you know what ne ibhizinisi yabo sakashintsha futhi lo sisi lokuthi hayi mina sengithola nobhuti wakhe I don't know maka it is what it is and there's nothing I can do no say but guys niyazi ukuthi every day every time now and again ratseba mo se re dira one to the very same thing. We're catching cheaters in the act. So if you love this episode, comment below your name and where you live and I'll do a shout out from me to you. This is goodbye.